Ezihamba phambili indaba namuhla isilo sifuna ugotshwe usemanzi kwabesilisa. Kwethulo lokucijana kwembokode kanti bafuna gwetsho solo ngokubulala unkosikazi wakhe. Nazi indaba ze1 KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo. Sanibonani. Isilo samabandla uMisuzulu kaZwelithini sesidalula ukuthi soqalisa inhlelo lapho kumele kululekwe kwakhiwe khona abafana bafundiswe nangokuziphatha ukuze bezokhula babe ngamadoda aqotho akusasa. Izulu eliphezulu lisho kanjena likhuluma ngesikhathi intombi zomhlanga ukubambisana nezingane omkhubulane kade ihambisa umthandazo esigodleni kwakhangela amankengane kwaNongoma enyakatho nelekamthaniya. Izintombi zomhlanga beziliqhamukise ingxenyeni ezahlukene nelekamthaniya ngokubambisana nezingane omkhubulane zikhashwa ngomama abazihlolayo zitheleke kwahloba isigodlo kwakhangela amankengane kwaNongoma zilethe umkhuleko komkhulu. Lezi intombi beyihlabelela ithwele nokudla kwesintu okuyisipho sakomkhulu. Isilo samabandla sibonge kakhulu intombi nto sabe sesithembisa ukuthi uMese kawuzosika njenganxanye kuphela kwabesibhuda kepha nangokunjalo kwabesilisa abasakhulayo basazocancathwa. Manje sesizoba nenhlelo la kumele kulungiswe khona abafana behlukana nokuba imnqolo beba amadoda. Ngakho-ke nina besilo sizoba nenhlelo ngoba ngiyibona nje bakithi lezi imbali zami ziziningi kangaka ungilethela usizi mangicabanga ukuthi abakhwenyana bazo kusasa imfundiso yokukhulisa umuntu ukuthi abe indoda yengane ebilokhu iphethe kahle ihlolwa ekhaya ihamba umhlanga iphethe kahle ibisizothathwa nje isigebengu umgulukuthi into engazi nokuthi intombi iphathwa kanjani ukuyasilimaza amazulu lokho kakhulu. Izulu eliphezulu lincuse nokuba kekukhulekele lo nyaka ukuba uhambe kahle bese uyakhwifwa owedlule obuwembethe ukhuvethe. Sisuka onyakeni onzima kakhulu la khona izikole bevulwa iphinde ivalwe ngenxa ye-COVID nalokhuya kodwa-ke ngicela ukuthi ngamunye sikhuleke sithandaze ukuthi uNkulunkulu kulo nyaka asikhanyisele unyaka ongcono ukuthi lesuka kuwo unyaka siwuqalekise ngoba ubuza ney'nkinga ey'ningi futhi ebesingakwazi ukuthi sizobhekana kanjani nazo kodwa kulo nyaka omusha sikhulekela ukuthi uNkulunkulu asisize niphase nasey'koleni. Kulo mcimbi isilo sibonge kakhulu nomama bahlola intombi ngeqhaza labo ekugcineni imbali zaso. Ngqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal uNonhlanhla Khoza wethule ngokusemthethweni uhlelo lwabesifazane lokuthuthukisana bebodwa ngaphansi kwesiqubulo esithi The Mother and Daughter High Tea. Kulo mcimbi ububanjelwe eThekwini ubuhanjelwe ngabesifazane abehlukene abaphethe nezikhundla eziphezulu becobelelana ngolwazi lokukhulisa abantwana babo. Baveza izinto eziningi ezahlukene ababhekene nazo emphakathini nasemndenini yabo. Abesifazane ngesikhathi kwethulwa ngokusemthethweni inkulumo engxoxo yabo eThekwini ebihlanganisa abesifazane emkhakheni eyahlukene kanye nasemazingeni aphansi. Ekhuluma uNgqongqoshe womnyango ozokuthuthukiswa komphakathi kulesi sifundazwe uNonhlanhla Khoza uveza ukuthi abesifazane abathandane bebodwa ukuze bezokwazi ukwesekana ngaso sonke isikhathi ikakhulukazi naseyintweni ezithile zamabhizinisi baphinde bafukulane. Ngiyafisa ke ukuspecify ukuthi indodakazi yakho akusho ukuthi indodakazi oyizele wena kodwa umntwana out there umntwana odesperate odinga wena odinga your touch uyindodakazi yakho lo mntwana obuka kuwe as a mother abuke uyimentor yakhe uyindodakazi yakho. Take that child through with you kujeni oyihambayo and namhlanje ke sibe nengxoxo enhle ethi thina siumnyango wa social development fanele sikuthole from the horse's mouth ngoba konke okwenzakalayo akufanele sidamsakhe sithi bafuna sibenzele ukuthi. Ukhoza uthi umsuka walenkulumo kungenxa yezigameko ezibonakala ezenza ngaphambilini zokubulawa ngesihluku abesifazane endaweni yasemthwalume. I-dialogue esabanayo ngenkathi kushona abantu basemthwalume
omama basemthwalume intombi ezinhle zasemthwalume lapho zazishona zitholakala ezimobeni ezinye zitholakala ezishisiwe and everything. So ke uPremier waba ne dialogue nalabo bantwana. Namhlanje ama interventions esiwabonayo as government enzekile kulabo bantwana. Siyabona ukuthi uma le dialogue ingahamba ifinyelele nakwezinye indawo kungaba khona ushintsho kancane kancane. Kanti lezi inkulumo zisazoqhubeka isifundazwe sonke. Siyabona ukuthi le program yethu njengoba sithi sayilontsha namhlanje it should go down to ama districts. We go back to ama district development models lawa ama DDMs akhona komasipala kuma districts wethu. Sizoyithatha siyoyipresenta lapho sibone ukuthi how do we meet each other halfway. Ngutebogo Sibisi eThekwini. Amalungu akhongolo sangasuka eMandeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal abhekishe ngaphandle kwenkantolo kaMantshi yaseShowe efuna kumsolo solo ngokubulala unkosikazi wakhe waseMangethe eMandeni obenguthisha esikoleni esenquthu anganikezwa ibhayili. UNomveliso Nomvetho nguhlalo wophiko labesifazane eMandeni uthi kumele zobulungisa kuleli zenze isiqinisekiso sokuthi ababulala abantu besifazane bajeza kanzima. Elakuleli libhekene nesihlava sokubulawa kwabesifazana nokuyinto ekhula kuhle komlilo wequbula kulesikhathi. Amalunga kaKhongolose asuka endaweni yaseMandeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal abhekishe ngaphandle kwenkantolo kaMantshi yaseShowe efuna umsolo solo ngokubulala unkosikazi wakhe uThumamini Ntsele ukuba nganikwa ibhayili ngesenzo sakhe sokubulala lo wesifazane ngesihluku. Lo ngusihlalo wophiko lwabesifazane eMandeni uNomveliso Nomvethe uthi bakhathele izigameko zodlame olubhekiswe kwabesifazane kanti bafune zobulungiso zakuleli zenza isiqiniseko sokuthi abenzi bobubi bayavalelwa. Asikho happy ngento yokuhlukunyezwa kwabantu besifazane and nendlela yokudilwa nama cases ngayo abantu besifazane abasuke bebulewe inokudonsa nje kungagcini ukufika lapho ekufanele umbulali agwetshwe ajeziswe ngesenzo sakhe esisuke senzekile. So even today sisakhala sisathi sisalisana nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane and siyafisa ukubona umthetho eSouth Africa uthatha indawo bagwetshwe bajeza abantu basuke behlukumeza abantu besifazane. Unina kamufa kuyena ozala uThumamini Ntsele owabulawa ngesihluku uchaza ngobunzima ababhekene nabo emva kokubulawa kwendodakazi yakhe eyabuthisha endaweni yasenquthu. Umsolwa ngifisela ube ngathi ngaboshwa izandla nenyawo ngoba wafika ingane yami kade ehlala nengane yami angayitholi inhlobo ibhayili ngoba uthe ifika ingane yami phuma emsebenzini kanti useyibezela igebengu yafika ingane mayithiza kimina wafika umsolwa kanti kusho ukuthi useqasha igebengu yathi isithi siyaphindela kwakhe wavele igebengu zangena zayidubula fisa sengathi ngempela ngaboshwa nje ibhele engayitholi inhlobo futhi lento kade wayidaneisho ethi uma ibulala indodakazi ngabulala nonina ngithi uyayidlalela ngingazi ukuthi kanti ukhuluma into azoyenza ngempela. Inkantolo kaMantshi ihlehlisela umhlazi 17 kuNhlolanja icala lalomsolwa. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eShowe. Abafundi basekolisho oqeqeshela amakhono eScience TVET ogwini seningizimu nelikaMthaniya bavuka umbhejazana namuhla ekseni bavala isangene ingenela kulesi sikhungo bekhala ngemali yokuxhasa abafundi eNSFAS kanye ke nokubhaliswa kwabafundi ababuyayo. Uhlalo wenhlangano ehola kwabafundi kulesi sikhungo uKahle Khomakhetha uthi konke lokhu bakwenza ngoba befuna abaphathi balesi sikhungo baphendule kuyikhalo zabo sekunesikhathi eside zishawa indiva. Abafundi esikhungweni sokuthuthukiswa kwamakhono eScience TVET College bavuke umbhejazana bavala isango la kungenela khona abafundi nabasebenzi besikhungo. Lokhu bakwenze ngenhloso yokuzwakalisa ilaka labo engaphendulweni kweimfuno zabo. Starting from yesterday, we decided ukuba size la e-18. The reason being ukuba this year submitted ama issues esihlangane nawo ever since last year nalawo esihlangane nawo this year. But then what happened? The SRC didn't submit those issues to the management, which is we gave them a day, 24 hours for them to respond kuthina, but then they didn't bazange bayenze kanjalo. So what happened ke sagcina sesithatha isigqibo sokuthi namhlanje siza la egate sicela yona imanagement straight ukuthi izosichazela ukuthi kahle kahle lama issues akanje azoyenziwa kanjani, because there are issues that ubona ukuthi njengoba simela kukhona ama student angafuni manje asiyekile isikolo only because most thing uba ama returning students, but then mabasibubuya bethi bezofuna bafika ukuthi babekwe kwi waiting list. There are students those are told ukuba mababhatale imali ezingaka so that they can register in. There are students those abangenawo ama textbook.
how can umfundi omunye uzofunda kanjani omunye engenayo i-textbook ngaphakathi esikoleni? Okhulumela isigungu sabafundi obuye abe ngusosiba walesigungu uqinisekisile ukuthi ifikile incwadi yesikhalazo kodwa bayidluliselile kubaphathi bekolishi. Because what's happening here manje, they are picketing and they are striking for ukuthi kahle kahle ama resolutions for lama grievances awalethwanga. So i-management ikhiphile i-communique yathi no sicela ukuhlangana ne-SRC namhlanje e-lower boardroom here in the campus at 9 o'clock ukuze kuphenduleke lama grievances lawo to show ukuthi ama grievances afikile kwi-management. So now the meeting cannot happen because of this. Because i-management icelile ukuthi no sizoyihlala i-meeting in the SRC based on these conditions. There are no demonstrations. The safety of the staff and the management is secured. So now i-management ngekwazi ukufika because of what's actually happening here. As you can see, ku-strike you and akustrikanga ama students. Yes, there are students grievances, but then kodwa now ngendlela kwenzeka ngayo kunama dynamics adlaliwe phakathi. So uze bathole impendulo kumele kungene i-management. Ayisakwazanga ungene i-management. Now into zokwenzeka manje njengoba beblockile i-gates kanje, they not blocking i-gates ukuthi kahle kahle kungene i-management because batheni bathe kahle kahle bafuna i-addressing from the management, not kwi-SRC. But now here la ithusteka khona i-management ayikwazi uku-addressa abafundi while kukhona i-student representative in the campus. Abaphathi bekolishi bathi bayitholile izikhalazo zabafundi futhi bababizelile emhlanganweni nalapho beyoqinisekisa khona ukuba bayaxazulula izinkinga lezi ezibhekene nabafundi. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubiya uSigananda igama lakhe Okweni. Ake sithi shelele ezitolo siyabuya nezinye indaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele indaba ze-1 KZN TV. Isikhulu esiphezulu kumkhandlu Human Science Research Council uKhangelani Zuma uthi iphazamisekile kakhulu inhlelo zokusiza abantu abaphila negciwane lengculaza ngesikhathi seyibhelu kwaZulu Natal. Umsholo uzosholo ngesikhathi kwethule ngokusemthethweni inhlolo ezokwenziwa emphakathini ukubheka ke inhlelo ezaphazamiseka kanye nokubheka ukuthi abantu besizakala kanjani kakhulukazi laba abaphila nalo leli gciwane. Ukuba khona kwezibhelu zangoJulayi wangonyaka odlule agcina ngokucekela phansi kwezitolo kwaphela namathuba emisebenzi. Kodwa kwaphinde kwaphazamisa nokusebenza kwemitholampilo njengoba kuvela ukuthi abanye bahlelwa nokulanda imishanguzo yabo ngesikhathi. Ekhuluma owamkhandlu wezokucwaninga kulesi sifundazwe uKhangelani Zuma uveza ukuthi umsebenzi abazowenza njengoba sebewuqalile bewethula kulesi sifundazwe wokuya emphakathini ukuyokwenza inhlolovo ngezinhlelo ezaphazamiseke kakhulukazi kwabadla imishanguzo yegciwane lesandulela ngculazi bephinde beqinisekise ukuthi nabasebenzi babo baletha abasebenzi abaqeqeshiwe abazokwazi ukuqoqa ulwazi olufanele. Our data collectors, they take all the necessary precautions that are required to make sure that they do not contribute in a way that is to protect the community that they are visiting and also to protect themselves so that they don't get exposed to COVID-19. However, for COVID-19 and HIV and AIDS, these are two epidemics that we learn about them as we go. There is no study that has been done to date that looks at co-infection between HIV and COVID-19. Uzuma uqhube waveza ukuthi amalungu omphakathi bengabaxoya abasebenza bazobaletha kepha kuzomela bazi ukuthi bazosiza bona ukuvala lelo gebe elavuleka kanye nokuqhamuka namasu ukuthi kupho kungenziwa makuphinde kuqhamuka izigameko ezifuze lezi zangonyaka odlule. Most of our data collectors are also fully vaccinated. So we encourage them, we don't force them to get vaccinated. So we feel that, we've taken all the necessary precautions that are required, and also we ensure that the information that we'll get is actually what we need to be able to deal with the epidemic.
Kanti oyinxusa le-United States uConsul General Annie Linne uveze ukuthi bayafisa ukuthi njengoba sekukhona nomgomo wokuvikela noma ukuthithibalisa igciwane i-COVID-19 wathi ngelinye ilanga uhulumeni kuyophinda ayibheke yokuthi nelokuthithibalisa igciwane lengculazi kube ukuthi umgomo wakhona uba khona. The vaccine has done wonders, and I think we'd all be so happy to see a vaccine for HIV come along as well, and the science is moving quickly on that. And I think that does get to some of the importance of the SABSM survey that's going on this year. These linkages between the data that comes out of the surveys is how researchers get the information they need to also advance the science. In addition to the information that's going to come out of the survey that can help the Department of Health figure out how best to target the treatment within the country and control the epidemic, the data is also critical to advancing the research in the field of vaccine development. Kanti wonke lo msebenzi ozobe wenziwa yilo mkhandlu uxhaswe e-United States. Ngotebogo Sibisi, eThekwini. Iphini lemeya kumasipala uMhlathuze enyakatho KwaZulu-Natal uNkululeko Ngubane uthi ukubona usizo olubhekene nomndeni wakaGumede olubike indabeni ze1 KZN TV babone kungcono ukuthi basukumele phezulu ukuzohlola isimo. Umbomvu bese ethembisa ukuthi ukusola kwalomndeni nje sekuzoba ngumlando njengoba ethembisa ukwakhela kungekudala. Kuzokhumbule ukuthi sike sabika ngosizo lomndeni ohlala endlini yodaka ePort Danford 118 ngasesikhaleni indlu okuyindlu engadilika noma ngabe yinini kanti kulomndeni bayaphoqeleka ukuquba ke komakhelwa noma ngabe imvula inetha ngenxa yokusabela ukuthi lendlu ingawela kubona. Kulokozinhla siyethemba emndenini wakaGumede kuWard 18 ePort Danford njengoba usekela meya uMasipala uMhlathuze uNkululeko Ngubane esukumele phezulu udaba lalomndeni ohlala endlini yodaka engadilika noma kunini. Usekela meya uthi wonke umhlalo waseNingizimu Afrika unelungelo lokuhlala endaweni esesimeni esikahle njengoba kuzothi kuphela leli viki ubuso ukhona umyakazo ngokwakhela lomndeni indlu. Sisukumele nje seza la ekhaya sibone kwi1 KZN sibona usiza abahlezi phekwalo la ekhaya Ward 18 kwasekuphoqa ukuthi nje uhulumeni othi uyanakekela sinakekela abantu sisukume sizoyibonela ukuthi ngabe inkinga ikuphi nangempela siyakubona izindlu sasibona isimo njengoba kuyisama nje makwenzeka kunetha izindlu zodaka impela kakhulu ukuthi so kuyathusa ukuthi bengenza kanjani kuyo yonke le ama benefits ezemphakathini njengezindlu abantu abahlwempu njengalapho uthola ukuthi abaka benefit kuzibe namhlanje kodwa sizela njengosihlalo waka city development khona ne human settlement phansi kwalomnyango so ngize nami ke njengosekela meya soMhlathuze ophinda abe usihlalo wa city development ukuzobona bangalelele kanjani laba abantu ngoba bawu7 amantombazana odwa futhi nomama kuswela kusasa nje sobe siqala ukuyilungisa indaba yabo. Ucela impilo onxumalo uthi kubuye ithemba ukufika kukasekela meya ezothembisa ukulungisa udaba lokungabi nawo umuzi. Uthi ubezizwe ngaphephile ukuhlala kulomuzi ogcwele izimbobo. Ngizizwa nginethemba mase ngiqala ukubona abantu befika egcekeni abazongisiza abazonginikeza usizo ngoba benginovalo ukubuke nasekusuku ngihlale ngezinqa ngibuke ukuthi mangihlele edaningi ngibona ngathi umuntu ongibukayo kulesa sikhale savulekayo nasekameleni nakhona mangithi ngisegcekeni bese ngiqala ukulahla ithemba khona kodwa manje sengiyalibona ukuthi liyavela. Umama kaCela impilo ufundisiwe enxumalo uthi ujabule kakhulu ngokwenzeka kuleli khaya njengoba umntana wakhe ubephuza imvula imini nobusuku. Ngendlela engijabule ngayo manje ngibona kusukela ngolwesihlanu nje neqala ukufika emqondweni wami kwasuka inkungu ngathi hawu ngabe lengane kaNxumalo yalithola inosizo mase ngiphinda nibona namhlanje ngathi hawu uNkulunkulu khona ngoba lengane namhlanje kusho ukuthi izophuma kulemvula eyiphuza kusuku nemini. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uZamando Sicele esePort Danford. Ake siye etolo siphinde sibuye nezinye indaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukela indaba ze1 KZN TV. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Iranda kuleli libiza 15 rand 8 cents kwidola laseMelika libe ngu20 rand 41 cents kupondo waseBrithani libe ngu17 rand 7 cents maqhathaniswa neeuro yaseEurope. Intengo yegolide ime $1,878.52 a ounce kuthi intengo yoil ongahluziwe yona ibe ngu$96.48 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Aqhathiwe amaqembu ali-16 azotholana phezulu umqhudelwano Nedbank Cup last 16 kanti PSL ithe isazomemezela ngokuhamba kwesikhathi inkundla kanjalo neyinsuku lemidlalo yomkhumula jezi ezodlalwa ngazo. iMarumo Gallants okuyona evikelele isicoco izotholana phezulu neyiKamagebhula iOrlando Pirates ekhaya. Omunye kumdlalo uzobe kubhekwe ngabomvu phakathi kweRoyal AM kanjalo neSwallows FC. Kanti amanye amaqembu aqhathwe kanje. iVenda Football Academy izodlala neUniversity of Pretoria, iPlatinum City Rovers itholana phezulu neSuperSport United, kuthi TS Galaxy idlale neBaroka FC, kuthi Sinenkani FC idlale neTTM. Kanti iSummerfield Dynamos izotholana phezulu neBlack Eagles, kuthi iMamelodi Sundowns abafana besitayela badlale namaThaithayi FC. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Linaba kaMkhumbi kudluka sibone amagumgedlela kwamzimba umntwana nethimba lonke nje le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.